Umthando nakanangqondo sawubona kuphi nokuphi lapho ngekho nombuso njengamanje ukubingelela yini mathina acosi into mzumqamela amahlaka abanye baqomela imali ethiwazi ngane kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela ukuthi wenze ukulungela press button la subscribe lapha ushare ulike uzokhomenta ekugcineni ngane zakwethu kusabalele ivideo yamhlazi lapha kuyena ohlaziya kakhulu ebona isithombe samthandeni noNgizwe kanye ke nempelesi yakhe uNgizwe ngingazi noma umphathi wakhe noma umxhasi wakhe noma kodwa le yansizwa evela lapha esithombeni nginokuyibona ezithombeni eziningi mangabe kunoNgizwe negcwama elisha phakathi sizwa ke umhlazi noma umlandeli wegcwama elisha lapha ku TikTok ikuveze ngosobala ukuthi ifisa ukubona abantu abathi umthandeni akanangqondo umthandeni akazwani nabantu umthandeni uyayitshela ngana wethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho ngiyazi ukuthi anisafuni ngilande njengamanje nifuna izinto njengoba zinjalo nifuna ukuthi idatha leni nilikhalele entweni enizwile asibambe nayo ivideo zenza njena-ke impisi mayiphilelana ngokweqiniso. Impilo yeyimpisi-ke iyimpisi iphilelana kanje ngokweqiniso. Umthandeni wambili oqashwa ngale ku-EFF useqedile usezoseka umcimbi futhi wempisi aphila nawo usuku nosuku. Bafowethu ngiyafisa namanje ukubona labantu ababethi umthandeni akanangqondo, umthandeni unjani njani, umthandeni akamazi omunye umuntu, umthandeni unjani njani. Abantu abangabazi abanye abantu abanganangqondo inini aboshipha igwebu nopete. Yes, fuck you.